Atatazeli mfethu pheka nje WhatsApp kahle. Aphuthe imani lapho sibona ukuthi umjakajaka uyavela yini. Phika la uthi wena usithipha nje. Udaki usona isipha mina niwupha nje. La awuthema dangerous. Bro, umuntu uhlala kuphi? Yazi ngubani mina, yazi ukuthi ngubani. Uba kantona bhuti. Papa para papa. Papa para papa. Sizongoba no King Ginger. Papa para papa. Papa para papa. Papa para papa. Sizongoba go King Ginger. I said do what you do and you do what I need. What I need. Mangiti ye bubufe. Hangiti ku. Ma giti buti. Wait. Giti. Ginger. Giti. Papa para papa. Papa para papa. Papa para papa. Sizongo ba. Go King Ginger. I said do what you do and you'll do what I need. What I need. Mangiti ye bubufe. Hangiti ku. Goba ma ufe hey ma ufe hey hey yo boom, it's a boy King Ginger cream de la cream but some hey but some demand to mabuyu but hey Mzansi I love you hey Africa I love you hey Papa paraha. Hey, ngoba niyafeba nina ndanikhuzeki. Take me straight to the couple. Sithi ukuthi gijima. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ngasho kwena ngathi la abantu abapheli lelidamo abapheli nje Sezibekhamvu. putas hayi so bachincha amafoni laba putas pheke kahle buti ninjani naphela shap hayi man ngicela ukubuza mfethu ngapha andlulanga mhlawumbe kunedamu la ekudotshwa khona kudoba khona abayilungu kuphela Ikhona abantu abanjengami alikhona idamu la. Oh. Kunabalungu. Hayi ini uthuswa ukuthi kugcwele amakhiwa. Hayi ithi labo ithi. Sister ubani kama? Uyithathele my brother? Ulifile. Hayi singawokha bafethu vele nathi bese sicabanga ukujika ngapha kuyabanda edamini sifuna ukuyibhekela indawo. So my brother ngicela ukubuza nje few questions wena nosisi yabo bese ngiyanidedela mfethu. Awusho uyawuthanda ufish? Yeah, ufish ngiyawuthanda. So umuntu othanda ukudla kwasemfuleni? Yeah, ngithanda ngichef futhi. Oh, we chef? Yeah. What's your favorite dish, chef? My favorite dish is fried calamari. I know, this guy was not lying. Yeah. I mean, mfethu hayi. Calamari ngiyayithanda but mina ngiyithandela awukahle. Oh. Oqala ubungekho eMozambique lana ngidla ilokhuzana seafood. Mina ngithanda ama prawns. Ama prawns, okay. Wena uthandani Dlamini? Ingalangala. Yes, uDlamini akakudla ukudla kasolwandle. Kuyamgulisa. Yeah, okay, right. Sister, so ubhuti ambhekele fried calamari noma uye as a chef okwenzela? As a chef ukuyipheki. Wena what's your favorite dish? Fried snook. Fried snook. Yes. Right, nice one. Mina no, it's still prawns with the le sauce yakhona le awukahle welcome butter sauce. Butter sauce. Le yellow. Yeah. Hayi bengiyazi. Hey, welcome. Ngicela siyodla ufish masuka la. It's my treat. Ocean. Ocean basket. Yeah. Ngisahamba naye ngoba uyangihleka. Ungamthengela kanjani umuntu into ephinda kuhleke ya. So sister ngicela ukubuza ukuthi wena nobhuti niyathandana? Yes. Ungathini nje uyithandayo ngobhuti? He's a very lovely person.
Kuhlekisa abantu. How? Yes. Ushefu ohlekisayo? Yeah. Hayibo. Umuntu othanda ukukhuluma kakhulu uyaxoxa uxa. Sure. Mnandi. Sisters. Wait. Cha imnandi ke lento wena. My brother wena yini oyithanda ngomamazi? Friendly. Sure. Umuntu othandayo, umuntu ongithandayo, umuntu onginakekelayo. Yini wena into oyithanda yona kuphekela yona? Hayi nitombolo. Tombo. Hayi itombolo uyakwazi ukushaya itombolo. Yeah, sure. Pastry yangifula. Sure. Yeah. No, power to that. And I wish you all the best, my brother. And professionalism yakho. Ngiyambona no my sister, she's well built. Kusho ukuthi umnakekela kahle. Siyabonga sisiwami, shutha akakulambisi, uyena oyilambisayo. Wena wenza sure ukuthi u right. Senisikhathi ngane nithandana? Sesina 1 year. 1 year. And u happy. Mina ngihappy. Nihlala ndawonye noma niyavakashelana? Yeah. Siyavakashela. Mina ngihlala eOrlando, uhlala eDeep. Oh, seTK. Oh, le ipare za seTK azikudidisa. Yazingibhazisa. Azibhayizisa. Namakhazini wangu ngiyazwana nje. Sure. Hayi shothi ama-outs grand ke lapha ekhaya siyabo. Sister ngifisa ukwazi wena ubhuti in scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? I say 90. 90. Wena usemba kangakanani? Mina. Yeah, wena. 100%. Wena usho. Benana. Hayibo. Ukhona umuntu othandana ngaphandle ka brother? No. Akekho. Yena kuphela. Anjani sister ungenza njani mase find out ukuthi my brother konta yenzayo? I wouldn't stand for that. Ne? Uyomshiya? Yeah. Uyovela uhambe kanje? Uyovela umshiye? Yeah. Manje uyomshiya nobani mawumshiya? Uzobona ukuthi yenzenzani. Ngoba ngeke ngizohlala ulwa every time nabantu ntombazana ukuthi yena uyobalandayo ngithi. Ikhona into ofisa mhlawumbe ukuyixolisela kubhuti. Owakwayenza mhlambe engazi wayifihla. Ayikho. Yamthanda ne? In school of 100 ungathi umthemba kangakanani brother? Umama 100%. Wena? Yeah, 100. Wena usemba kangakanani? Nami 100. Ne? Nami. Ukhona nomunye umuntu othandana ngaphandle sisters? Yena kuphela? Kusima umuntu wesithephu. Mangathola ukuthi uyajola ungenza njani? Yamshiya. Yamshiya ne? Ngiyaqala ukuthi uyothi eyithemba kanje. Ngeke kulokhu uyincengisa ne? Hayi. Bona kanje. Ngizomshiya naye lo muntu lo. Ithi pipi kanje. Kanje. Uthi uyakuthanda. Kodwa uma ungamchithela uzothi kanje. Ngicela umuphi yakhe umtshela ukuthi amthanda. Eyinele wakhe njalo. Ngoba ngeke wazi ngihlale ngithi abantu abaqinisa amahaka abo. Ngeke kwazi. La mhlawumbe kunabathakathi abasebenzisa ama cellphone. Baloya online. Baloya ku internet. Ngiyabazi. Basenda ama case via telephonically. Kungaduma izulini imvula la. Ngibaleke mina lishisa ilanga. I understand. Abasobho Mona Lisa. Bangenza noma yini ukuthi bakuthathele mfethu injabulo yakho. Mele uyibambe le njabulo umuphi yakhe futhi. Yazi why ngithi nise brazo ngoba wena ungitshelile wathi wena ngeke mfethu umelane nento ongayizwa. Ngeke. Nawe sister futhi uthenga njani? Ngeke uyimele. Ngeke futhi iqoqisa incengisi le angithi. Next. Thank you. Yeah. Wena sister ngiyakuthemba yazi. Nawe my brothers ngiyakuthemba. Kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithwebha isishintshana ngamafoni for 60 seconds. Wena sister ngoba ngiyakuthemba mina nawe uyayithemba. Unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Unike yena ifoni yakho ungene WhatsApp, Facebook, Instagram sibone ukuthi ufletha nabo bani. Awuna nkinga ngithi wena Putin nalokho. Mina anginankinga mina. Anginankinga. Indaba ufune yakhe kuletha baba. Aw. Uza ngapha bhuti wami. Indaba razo kube ukhombena kodwa ifoni yakhe kuwena. Indaba
Uzizwa njani? Ngizuzwa ngigreni. Ne? Ayikho into engifihlayo. Ngikuthole ngingakulindelanga, ngingalindelanga. Hayi, ayikho into engifihlayo. Wena sister yini? Wathula ngaka uthole ngingalindelanga. Ubungakadelete amadombolo. Akuna next. Soqala ngefoni yakho ke. Okay. Sure. Cela uyivule. Ngoba uthi akuna next angithi siqale ngeyakho ke. Oyibambi. Atatazeli mfethu, pheka nje WhatsApp kahle. No. Okay. Ngena la. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba labo bantu bazobe beqhufuza lezi amanye amajita ngoba la majita azobe eqhufuza umuntu wakhe ngokuthi uthini. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp and we are about to start the trend. Oh shendele bobo. Mtala. I'll check it up. Check Mtala. Ngifuna utype lapho uthi I love you Putas. Yeah, I love you. Sister nabakusheni. Yenzela. Mara ngithi nginomuntu so wayefanele ngithethe nama yamadoda. Okay. Yeah? Yeah, ne. Akuveli next. Akuveli next. Hayi ukhulume bokukhuleke. Type lapho uthi sex. Shanga amagama aqinile. Yeah, sister musangicazela uthi wena bakwenzani? Bayangishela mara ngithi ngoba nginomuntu angibheki abanye abantu. Khuluma ndoda. Akuveli next. Delete lapho type uthi I miss you fake heart red. Funda baba. Ubona uJames. James. Yeah. James ubani? Izolo ebusuku lomfazi ungibize ngoJames. James ubani? Usho khona James mo. Ngithathela ukuthi epile so. Type uthi imani lapho sibona ukuthi umjakajaka uyavela yini. Who's James? Hey. Uthathele bani James? Into ingenzakalayo. It's a guy I met last month. Nenzani wena naye? Siyacheta kuphela. There's nothing more. There's more to this, my friend. There's more. Asimfonele ku James simbuzo. Ngamfuna. Good. Etime khona ngiyacela ngicela. Etime khona. Awuthami, uzizwe njani awubambi la? Njengoba umbone mfethu umuntu wakhe kubhayizela nje kanje mfethu. Into ozoyithini le? Lo muntu bengimthembile, yabona? Manje mara asuze simfonele Suzi. Kodwa nisazoqhubeka umbona lo ukuthi ukhatha no James. Hayi. Ngiyashiya phansi, bro. Hayi. Awumjaka namba. James. Sister khuluma iqiniso. Ngiyakutshela umuntu esixoxa nje on the phone akusimuntu busy naye. I hope asho njalo naye. So no James anithandani. Hi, ngicela ukukhuluma no James. Hello. Can I speak to James? Ngicela ukukhuluma no James. So James lokhulumayo. Sure, sister. Ubakamela umuntu sister. Uyithathele. Uphethu James. Ngimi no sesibuyithathelo la. Uyangitshela ngawe wena naye nini? Nana nje siyajola nje sikhaphula manje sizama nje uhlanza izinto naye. Senisikhathi ngakanani nizama lempahla? Manje it's been 3 months okwamanje sizama lento. Yeah, kancane ne. Yeah, kancane. Hayi unalimaka 3 months. Ngakho kobani lona last month ifela kagoga ka phone so wayikwamaka or rinal 3 months nalwena. Kanjani manje Thando? Sithandwa sama. Uthi wena akakwazi umnendoda yakhe la and uthi wena akakwazi wakutshela ukuthi ubomphika abantu mabekubuza waye ungamphiki. Hawu. Kwenzakalani kanti lapho? Nangibuza ukuthi kwenzakalani sister. Mina nawazwana. Ungayenzi izinto, don't make up stories. Azwani mina. Kanjani manje? Umake up story kanjani? 3 months. Yeah. Phela nangu. Check even the WhatsApp messages as. Awuthami at least benisebenzisa ikondom. Hawu kanjani no baby sis kanjani nomuntu engithanda condom kanjani manje hawu Ngoba umuntu enithandana naye. Thanda. Nangu phela uyakuphika lapha phambi kwendoda yakhe enye. Hello? Uyakuphika la uthi wena usithipha nje.
udakiwe ngisongisipha mina Yeah. niwupha hle kahle sisepaki ngibabambe la epaki bebhuquza la nendoda yakhe and indoda yakhe isayisaphethe ungayikhulumela nawe nomuntu Hello, Bram. Uwathandana nomfazi wami mfethu. umfana umfazi wami uzungijwayela ngawo Bram lo mina lo muntu sina 1 year sijola wena ngitshela nge3 months. yeah uzudakela mina angiwazi phela yeah Bram, phela lemthinta ngakushaya Bram lo muntu uhlanganisa nabantu abadangerous ukufaka ingozini ngona uphume kulo muntu mfethu. angisabi phela lalela lemthinta lo ngimnala awuthema dangerous Bram uthi uhlala kuphi? uba wantona puti uba wena Uthi uhlala kuphi puti? Jose nje hawu ichozi inkulu kuphi asihlangane Ejozi ngcono sihlangane free asihlangane free Ngona sihlangane Bram siqede le ndaba sibone ukuthi kwenzakalani mfethu. angihlanje ngiyafisa was free rank free uma nenkinga ngokweshana nonke lapho uma nenkinga mina ungifuni uzongithela free Bram asihlangane rank mfethu ngeke uzongichithela umuzi mfethu. ya ngikhulumisa ngeimpama phambi komalume bami lapha and awutha mina ungangifaki lento yobufebe ngoba mina ebrima ufika ngikhulumisa ngeimpama phambi ngikuwashisa amateksi asekhaya ngiyakutshela mina ubani vele wena hawu ya uzowawasha ngiyokushaya uwasha amateksi asekhaya mina awuthi yami ubonile ukuthi umuntu akakufebela and indoda yakhe ngathi inodlame nami sithi izongibamba Angibonile. La nto ngiyangisizile Bram ukuthi ngikhona ukuphuma kulo muntu yabo. awusuphumile Ya ngoba vele bengisuspecta ukuthi vele uyacheata ngoba bengane phumile awuthi yami fihla amafoni. uvule uphumile kuyena usamfune Phumile ku. Phumile kuye. Abi Karabel. It's over. it's over ne It's over. Ngimele idude. now what's up Usengithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama labanye abantu la ungitshela ngoba labo bantu yibo abazobe bedla umuntu wakhe okay all right guys on WhatsApp right now we're about to tap the trend tap lapho uthi ngiyakuthanda awusamfuna ngithi Ngisakufuna Bram nomuntu ozongilethela ukugula. yeah kade umsola akuvela lutho shit tap lapho uthi I miss you faka athi red so wena usunayo nomunye umuntu nje obusumlahla manje Mina bengithembele kuye yabona Bram mara disappointed. Senza lokhu ngezi delete lapho type uthi money ngiyakuzwa mina Brian but ukhona Akumele. awuthamanda uyena nomuntu ojwayele ukusebenzisa WhatsApp type uthi sex Izo WhatsApp ngiyasebenzisa. Maybe he uses another language or Yabona ngisuspecta ngoba yena uyashita ususpecta nami ukuthi type uthi I love you ngoba eqala ngithe ngiyakuthanda nothing. uyawudlala Facebook ngingabe Facebook ngiyadlala. good Thandane. type lapho uthi come outside Go Facebook. yela WhatsApp Still nothing. Okay, bese delete. Mina ngumuntu honest. ne Mina ngumuntu uqale nini ngusong honest. ya Facebook ya Mangithanda Facebook umuntu ngiyamthanda. type lapho uthi I love you faka athi red lapha phezulu Mina next. Mangithanda umuntu ngiyamthanda. So ngidisappointed lo muntu yabona. Ngona ukuthi ngivele ngihlukane naye. manje sister uthini mfethu njengoba uyizwile indoda yakho isho ukuthi ingeyakho Angitsheli nano James. nalala kodwa wena no James No. uthe icondom beningayisebenzisi ngoba umuntu wakhe Ngithi must check ama messages what away 1 month not 3 months. okay no 3 months but uJames umuntu wakho ngithandane naye le 1 month wena evumayo yawo angithi uyayiphika le other 2 months umuntu wakho uJames So thathi phone yakho bra wami hawu bra ungayivayela bangisasamfuni mfethu umtshele mfethu umtshele Ngithathela. Fithi wayibonisi lona. mama sike ukuthi wena James Tak right ka wena. Khale ke tsuko bona ntso pata phone no. So ke botsa mo se bona una James ukuthi ubotsa eng abuti tlogela ditaba tsa batho ikere ke tsaka le motho no mara sister ubotsa maka Raka ka lebo ga thusitse ne. Ne tlo tseba neng gore motho wa vele thina besiyela etamini ya hambani nani Mbongile bra. uhamba naye futhi Mina ngizasihambela ngiwani uzabona iplan. sister awusenandoda usuyishimane
Uba mina ungibhasobhe mina sisi wami angiyona nje i-type esebenzisa irandi ungibhasobhe mina ngitola zim dola Zim dola Zim dollar take me to Zimbabwe. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake